Nonke ngezinkondlo ngubaba wenu. Nina zimbongi nani zimbongikazi. Kimi ningamadodana namadodakazi. Imina kuphela inkosi yalala nomhlaba wazala imvelo. Ngiwubaba welanga ezinkanyezi kanye nenyanga. Bongani inzalo yami ngokuba nina namuhla iyanikhanyisela. Ngiyinkosi yamakhosi. Wonke amakhosi enu kimi angamakhosikazi. Uma uphika lokho mina mangithanda I can take your wives. So uma ukhuluma nami wena check your lights because I can break or take your life. Ngibhonga njengebhubesi. Vumani nonke ngiyinkosi. Okungabafana ngibadonsa ngamadevu, ngihudula amadoda amadala phansi ngezilevu. Ngiyinzalo kaGoliyede, isiqhwaga sasemanseleni. Umshawa wendoda azayinuka amakhwapha. Mina nginifanisa nomama nje manihlangene nganibiza ngabakhozi. Ngalezi inkondlo mina ngidizele emoyeni njengokhozi. Ngenza imali nanisahlanganisa iplani layo. Nezinkondlo zenu ziduma ukudlula ubuso benu, nishayisana nabalandeli benu ngesifuba edolobheni. Nani niyazi makwenzekile banibona banibuza ukwazi. Ngikhafula amagama avutha umlilo ngiyanipheka. Kunina ngiyinkosi, vumani ngiyinkosi yenu. Ngezinkondlo zami nginamaphiko ngiyandiza ngiyafika nasesibhakabhakeni. Nonke mangithanda nginganichamela amakhanda. Ngigudla umgungudlovu ngize ngiyovala ngehlahle enanda. Mina nguzwane uma ngethe umafa walingani phansi naphezulu. Nezulu ngiphiwa amandla okulibalelisa mangithanda mina ngalihlomisa. Phela mina nguntsakansaka zamabhunu ukhinza besuthu. Ubaxoveni bafana ngiyofike senibaxovile. Usiphula isidindi ngiqhathwe emwana esihlanjeni naphezulu ephole lenkangala. Ehlanzeni ecwaka nakhona ngaluhle ubhedu. Ngiwumfana osemahlathi amnyama enkandla ngalamandla ami mina I can make you perish or vanish. Izilwane izilwanyana kubala konke nabanikazi bazo imini baba wazo. Ngiyinkosi yamakhosi namakhosi enu mina ngibiza ngenkosi. I'm your favorite favorites. Even your favorite favorite is so now you better favor this. Ungangithathi kancane ngishibhile ngiyadula. Ngiphile emakhanda osisi benu I'm like a brain tumor komedula kuyadula. Bonke abantu besifazane ezimpilweni zenu bangabafazi bami kubala nezintombi zenu. Ngiyingwenya ngigqwambiza emanzini ngiphume ngale ngoma ekhuleke eqekheqe njengojeqe. Akekho ongamelana nami kulabo sonkondlo ngoba bonke bathambe njengezinqa. Labafana nibathembile bona bathembe mina. Ngiwunyazi manithanda ngibiza ngomqalo wendlela. Nale ndlela izinkundla zokuxhumana esivuthiwe nihamba ngifuna nazi ukuthi mina umnikazi. Nonke manje anisawufihla umqondo uma nihaya nizwakala njengami. Ngagcina ningibiza ngestoryteller. Lalani-ke mina nginixoxele. Imina ngedwa othandwa izintombi nabanikazi bazo. Nina nithandwa abathakathi bami nezimfene zabo. Bonke bangabami labantu. Manizama ukurayima niyadavuza. Ngiyanimukela esikoleni sami nizala abantu. Wozani ngizonifundisa umuzwa wenkondlo, nizohambisana nemizwa yabantu. Yinkosi yomhlaba. Imini wadiliza izindonga zeJeriko. NeBhayibheli manilifunda ngifuna nazi ukuthi nifunda imibhalo yami. Nabafundisi benu bakhothama kimi ngalezi nkondlo nguNkulunkulu wenu. Sengisho bonke abaphilayo nasebelele. Umhlaba wenu usentendeni esandla sami. Nonke niphila ngaphansi komusa wami. Maniphika ngamandla ami mina mangithanda nganisusa nonke mphambili okungamantombazanyana kuye esikhathini. Kulolu laka lwami kuyosinda amakhosana kaMpungose. Nabo ngoba nakhu bethandwa abafazi njengami. Ngiyinkosi yehlathi namabhubesi akhothama kimi. Kwazi insele enkandla emahlathi amnyama.